Emzini kababa ungahlala. Mina angiboni. Ngiyakubona wena Uma akaphumule nje. naku lento Why wafuna ukubona yena? Afa ngibabone bonke. Ke mfethu. Bengishawa la sathembe. Lalela lalela la. Ukushawa vele ke leyo lokho nje into osazoyithola. Ungalibeli uyikhohlisa. Angithi wena uyisusile. Hayi ndoda amadoda. Okay, bengicela Okay, ukuchaza. ngicela nami. ngicela uchaze sisi umyeke lo. Sisazodila naye. Lana bengihlala endlini eyumjondolo. Nakhona bese sengikhishwa kufanele ngakhe indlu yami. Ngacela ingane kabhuti ngoba ngibona emanani emali ukuthi ushaya kahle. Kwakwakha nasemakhaya kanjalo nasekhaya. Ngacela yena ukuthi angakhele. Ngamkhokhela imali, wangifuna imali bese ngamkhokhela. Wangakhela indlu, indlu uyishiye iphakathi. Mengimfonela akabuyi uvela ngidelela thena uwakha izindlu zabelungu. Ashiye kanjalo kumina angabuyeli kumina. Ngimcele nazi izinto sengazithenga wathi angithenga obistars ngathenga yonke into amaplangwe kodwa izinto ziyabona yimvula akabuyi kumina akasho lutho futhi akasisho futhi isizathu njengoba ngize ngathi angifonele nina. Ngangisaye ngabuka ishow yenu nisiza omunye umuntu njengathi angibuyele kunina mhlambe engayilungisa inkinga yakhe angitshela ukuthi inkinga ikuphi kanjani angimazi ngoba mina uvela ngidelele ngingazi ukuthi kwenzeni. Usuyangifuna ngiyamtshela ukuthi kahle mntaka mntakamama mntakamama manje ngisasebenza ngizosithola isikhathi sokuthi ngiqhubekezele indlu yakho. Naye bhesi leso sikhathi ngikhalela ngomjondolo yakhe ubhesi ngikhala ngokuvuza ngomjondolo ngomjondolo ngimtshela asithenge useyilike naye oluseyili lapho ngokubona nami sengiqedile la mese mese kuya ngokuphela la ukuthi iy'nsuku zime kanjani ukuthi ngiyaqedela yini laphaya. Okay. Hayi mfethu, isitori sakho sizwa kahle. Kodwa angisizwa kahle mina. Inkinga yami mina idla. Me ukuthi ke ubesebenza yini ebengafuni abantu ukuthi bazongiqedelelela endlini ukuze ngingene phela mina endlini. Mengikhishwa lapha ngoba ngamtshela ukuthi sengikalelwa insuku mengikhishwa into zami zilahlelwa ngaphandle futhi kuzobola impahla zami njengoba kubola amaplangwe lapha eminyango no bisters mina fanele ngenze njani. Kahle sisi kahle sisi Bolaka. Kuzokubekela kanje ngizomqasha umuntu ngamfuna umuntu ozoqhubekezela if esenza okubheke eceleni kuyona le wenza same thing kuyoba inkinga ekabani angeke Cha, ubuye ngitheni? uze mina uthi lo muntu wakho uyambuka wenzeni endlini yami Inkinga mntaka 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 okay. Njengoba ungasebenzi ngamasonto yini ubungathathi lolo suku bese uzongiqhubezelela lana mina njengoba sengize ngafonela abantu nje mina kwenze njani hayi ngithi ngoba unginakile njengoba size safika le ndlela ithi sikufika uzihlalele nje endlini yakho yini kade Njengamanje ungezi nje, uzokhanda sikhuluma laphana endlini njengamanje. Angithi manje akwenzi lutho. Yeah. Cha ngeke ngize ngilahle ingane yami ngoba yakhombisa ukungithemba. Ngeke ngize ngithi cha angibuyisele imali yakhe. Ngizobe sengisala nje sengiqedela nje indlu yakhe. Ngizothola nje kule kulamasonto nje azayo ukuthi ngithole isikhathi. Mfethu amasonto azayo i-story leso. Indaba endala. Wena khuluma ukuthi next week Enga uzoqeda. Lalela yazi mfethu. Nawe usungijaha kakhulu ke phela. Usuyangikhomba kufanele futhi. bhuti Usuyangikhomba. Kufanele ngoba endlini ngizokhishwa mina. Kufanele indlu Usisi isheshe. ukhalela ukuthi inyanga ukugcina le yakhe. Inyanga vele la ihlala khona. isaphakathi nje baba. Ehhe, ne, Isaphakathi kusazoba isonto kuphinde kubilele kuphinde kubilele. Isonto lokuqala phela leli enyangeni. Wemfethu angithi ngiyachaza ukuthi usisi ukhala ngokuthi inyanga yokugcina le. Wena njengoba uthi usisi kumele akunike amasontshwana, wena ukhuluma ngamasontshwana awuzange ukhulume ngesonto. Okay, ake ngithi angineze lona leli esiya kulona le weekend esiya kuyona le noma naliya. Ha eh mfethu cha. I-weekend esiya kuyona iwona umnqamulajuqu kasisi ngoba iphela imantende kuyona i-weekend. Udadewethu lo mfowethu usuyamkhulumela. Eh, eh. Nawe dadewethu uzongiqhatha nabantu. Hayi Eh, eh. ngoba ubungayikhuluma into eqondile kumina njengoba ngize ngathatha bona bangafona. Ayi Ngoba ubungishonisa le nale Ngikona ufika njengoba negantsonso. manje ushona le nale ufika nangithi ukhuluma into negantsonso. eqondile. Nasi sinye simile kade ngisikhulumile ngalesigantsonso lesi. Kade Eh, ngikhulumile ngaso. Ngithe sikhumula imask ngisibone ukuze ngosikhomba nasemgaqweni. Uyazi ukuthi mase sikubamba ngenduku njengoba ume ngathi ufudu nje uzobe usuyisola. Uyamuzwa ungidelela emzini kababa. Cha. Uzongidelela. Eh, eh, hayi Uthi kabi. mengathi Ima. ufuduke manje. Ima. Fanele ngoba uwena. Ngithela ukhuluma igula into le ngemuva eqondile. la mina. Besingazili Yebo, ukuzolwa baba. mina bengifuna into eqondile ngendlu Yebo. ngoba nginenkinga. Into Futhi esiyilwelayo ngoze la. ngihlale emnyango mina. Into esiyifunayo la. Cha indlu sidadewethu ngizoyilungisa kule weekend. Ima ima wemfethu sicela Noma ngizocela ulwesihlanu ngiqale ngolwesihlanu ngigqibele ngesonto ngivala phezulu. Ah, Ngoba eh, ngiyishayelele. Yazi lento ungayenza ngisho na one day mangase uvuke ekuseni uzofaka iroof ngoba into ebalekile lapha ngiyacabanga mhlawumbe Ukuthi ekuseni wena line wena yokugcina. mhlawumbe usebenza kahle usebenza ngamakhompyutha. Udaka lo liya. Abafana bamanje abalifuni ke nje udaka abalifuni. Kanti usebenza wedwa yini kulento ngoba ukhona abantu osebenza nabo. Ibona abangisho ngikhuluma ngodani wethu abafana bamanje abafuni uxova udaka. Okay. Fangize ngofuna umuntu lapha la kudayisa khona amajuba nobheki. Lalela la leyo nkinga leyo usisi akahlangene nayo wakunika imali angithi Eh wanginikeza. ehene leyo nkinga phela kumele kube yakho yini wena manje usuwenza leyo nkinga kube kasisi phela usisi uma iqasha umuntu ozokugxovela udaka kumele wena umkhokhele loyo muntu ozoqasha usisi Eh uzokhokhelwa imina vele lo muntu. Ngoba ngayidli imali yasisi. Noma ufuna ukubona ngithathe Kanjani? iy'mpahla ngizongena endlini Ehhe. yakhe sihlale sowu-two. Into ofuna ukuyibona Inkinga mhlawumbe Ngenze leyo. njani? Inkinga ke mntakamama inkinga ke le ngoba uyazi phela lana ukhona lo lo wami usikweza wakho ongethi uyazi ngoba manje usaphumile usathe elokhunjani nezitolo ngasedolobheni. Okay. Kade le Enze njani-ke usisi? Ngenze Enze njani njani? ngey'mpahla zami? Ngizokwenza ngizokwenza isiqiniseko njengoba sengishilo ukuthi ngizocela usuku ngolwesihlanu umgqibelo isonto ngoba engingasebenzi ngizozama ukuyiqeda ukuze ngeke sifike le gantsonso lesi. Okay wemfethu yazi senze njani? Zingiphahlise. Sisi kukuwena. Wethu ngiwena ungiqhatha nabantu. Cela ume kancane baba. Kukuwena sisi. Yesu. Kodwa ke nawe Engathi ungaphinde ungithathe ingaba kancane webhuti. Ungaphinde ungithathe kancane. Asambeni sisi. Ungaphinde ungithathe kancane. Hamba nesigantsonso sakho leso uzikhahlela impela mina leso. Nani phuma phumani phumani phumani. Phumani. Nze wena ungakho ukujwayela. Aphumani madoda. Hayi bo naku ngifa. Naku ngifa.